Umgwaqo uR34 buvinjwe ngemfucuza namatshe. Lokhu kwenzeke emuva kwengozi eqoshwe ikhamera ebisemotweni yase isabalala enkundleni zokuxhumana. Abayibonele bathi bekuneloli ebelidilize umthwalo namaphoyisa ehlela ukuhamba kwemoto ngenkathi iloli lesibili liza ligijima. Bathi litholene phezulu nemoto enyukayo kwase kwaqabuka umlilo. Sengifika la kwaqhuma into la kanti truck iyeza isiza nomlilo. Yafika gibela yashaya truck iqala yadlulela nakulezi imoto. Ngalesikhathi ngibona ukuthi nazi imoto izogibela kuthini. Ngibese ngiswa steering ngabaleka ngagibela entabeni lapha na. Enye ingozi ebandakanya amaloli amabili yenzeke endaweni efanayo ngoMsombuluko ebusuku. Umgwaqo uR34 uhamba imoto namaloli phakathi kwaKoLundi neVryheid. Izakhamuzi zithi sekunesibalo esiphezulu samaloli ahamba kulomgwaqo emuva ukuphazamiseka kweN2 ophongolo. Ngapha ngaka udlweni kushayisela amatruck amathathu avutha. Ashayisa imbuzi la. Nasekuseni labaleka. Manje thina sesikhathele ibona. Ukuthi mangizokwenzeka ingozi engaka ngesikhathi esincane kanje. Kusho ukuthi ngakapheli 10 minutes sekwenzeka ingozi engaka. Kusho ukuthi ke lolu suku nje manje liyophela kunjani? Iviki ke lona inyanga unyaka kusho ukuthi sobe singasekho sonke phela. Bongani Gema indaba zeSABC eThekwini.